gents, welcome to our show Masazane. Namhlanje nginiphathele one of the great guy, an actor, the big guy, the English guy with bombastic words. Ngihamba noCebo Mthembu. Unjani Cebo? Ngiyaphila ngathela siswa Manqobo. Yeah. I hope we're right. Ngiright kakhulu, unequivocal ngiright. Oh my god. There we go. Sesiqalile nama those words. So Cebo, just tell us more about yourself. Mina angizokhuluma isiZulu ke mina ngoba ngumZulu. Mina ekhaya mina iseManguze. Ngizalelwe eManguze, ngakhulela khona. Ngafunda khona futhi lapha eManguze Primary School, kwaqhubeka ngafunda eMaputa Higher Primary, ngase ngizofunda eMpangeni lapha eNtseleni, ngafunda eSinayi Higher Primary. Ngifunda khona impela khona ngale impela. Oh, okay. Nokuthi emva kwalokho ke ngase ngiyabuyela ke esikoleni ngofunda lapha eShayina High School. Ngafunda ngenza khona ku standard 6. Wena ngeke ubazwe namangcobo standard 6. Funda standard 6 ngaze ngofika lapha ka standard 10. Lapha nithi lenizinto grade 12. Bese kuthi emva kwalokho sengibuya ke sengiya lapha eMangosuthu Institute of Technology ngokwenza ifundo zogesi ke electrical engineering. Ikhona ke lapha engiqhubeke khona. Before ngibuyele futhi eManguze sengiqedile. Shuthi you did math and physics. Yeah, ngangenza yona. Ngangenza yona ngase ngikwenza electrical engineering lapha eMangosuthu. Yonke nje into yaba kanjalo. So okay, like ngoba uku arts, wayiqala nini le ndima ye-arts? Uyabona ngenkathi ngise lapha primary kodwa kakhulu high school sengenza grade 10 ngilapha standard 8 kwase kuqala ukubonakala ukuthi zikhona lezo zinto yabo sengengisukume le class engasayisabi nenduku ngithi kwenza izinto uthisha uthi mengibuza into ngivele ngiphendule into ebhekele ba entertain kahle hayi ngiba entertain bangena ngabangena kanjalo ke kuthi emva kwalokho sengenza u10 ke abanye bethi ngifuna ukwenza special drama kwaba ukuthi yabo lento kwesisikhathi kuyenzeka ukuthi oluthi emakhaya abazali abakholela kulezo zinto ukuthi khona abanye ngoba abantu esasibabheka kakhulu abantu abanjengo Sidumo Joma Fela bathi yabona uJoma Fela benza ezinye izinto lapha eceleni bobe benze acting ungayenza kube nenye career yakho ngase ngiyangena ngathi ukwenza udokotela ngangiseyingane kakhulu ukwenza udokotela kwangaphumeleka ngangena lapho electrical engineering nakho mangifika lapha eMangosuthu ngijoin ikwaya ngilo muntu lo ngijoin cultural group lapha nakhona cultural group ngiyaziwa siyoperforma lapha koBrazil go bonke umuntu ufuna ukubona mina kuthiwa nje bathi uma uthi ubuka lapha lento le indoko uhlelo ubone lapha kubhala ukuthi uCebo usazongena la bathi abantu ngizomlinda lo mjitho uzongena hayi lo muntu ngoba kanjalo kusukuthi emva kwalokho ngathi mase ngibuyela emuva ke senginde ukwenza service training ngajoyina ke lana i-radio lena i-radio leseJozini Maputa radio ngajoyina yona ke ukujoyineni kwami ngaqhubeka ngathola i-chance ukuthi ngihlangane nabantu abanje ngabo uMandla Thabethe uBhongo ngahlangana naye ke wasiyasho uzongibiza ngama auditions ngangempela eRichards Bay ngawenza ama auditions wangibiza ngaba khona ku-family khona nje i-episode ngaba ku-Family Bond kodwa sewaphumula ke sewadlula emhlabeni ngathi umphefumulo wakho ngalala ngokuthula kwathi emva kwalokho ngase ngiba ngathola umjosi uPastor Mjosi ngena kuye ke lo Pastor Mjosi wangifaka lapha na ku-DVD yakhe lapha wangifaka ngiyakhumbula ngusikhosana lapha kusesontweni ngayishaya so kwaba kanjalo i-art vele ikhona ngoba kwahamba umuntu ke emva kwenkathi selana eThekwini ngoba kade nguthisha futhi ngisalindimsebenzi uthisha ngifundisa bona omaths all in one yonke into thisha ngisebenza ngihamba nangesithuthuthu lapha ngizokwenza ikhampani yabo ikhampani amasola lapha namabheji ngihamba ngesithuthuthu la so emva kwalokho ngangena ebuthisheni ke mase ngene ebuthisheni ngoba sebengibiza ngokusebenza enkampanini yogesi career yami ke manje engayenza lapha ngasebenza ngayiScom ngena lapho ke emva kwalokho yimi lona useze eThekwini uzojoyina iMbokodo FM emva kweMbokodo FM ngathola ithuba lokungena lapha kuZalo ngangena kanjalo kuZalo. Okay so ngenkathi uqala i-art wayithola support ngoba abantu abaningi bakholelwa ukuthi hayi i-art ayinamali i-art yokuthi i-art wayithola support wena ngenkathi uqala njengoba ngishilo ukuthi ngangikade ngifuna ukwenza o-speech and drama bathe ekhaya hayi wena lezi zinto lezi ungazenza part time thena mase ngingenile ke eRedweni
kwakuthi makwama weekends ngithi hayi yabo benalokho nje ukuthi hey wena lento yakho lena yokuyodlala so mhlawumbe kune function encane ekhaya mhlawumbe kusahlatshwa inkomo ngolesihlanu umsebenzi uzoba ngakusasa mhlawumbe mina ngithi ngiye Red Band hey yabona le ngithi hayi ngizonijoyina kuzazi wathi hayi yabo lento yakho kuhamba udlala yabo so babe naleyo nto le beyithatha ngokuthi umdlalo khumbula nje baba ngiyilanga ngifake ku-CV ukuthi ngiyavolunteer Red Band wathi mebuka i-CV wathi yabona mina ngiseyithini sesihlale kwipanel abantu abaqasha abantu lento ukuthi uyavolunteer kubi Red wazokuthi lo muntu uzodlala la yabo so babe kwakunalokho nje ukuthi ngathi umdlalo sebeqala manje ukuthi nabo bajabule bathi uyasiphakamisa ndodana bebona abantu baphakamisa kodwa ngabambelela ngathi awu ngengena and it's like uyayiphakamisa le art ngiyayiphakamisa yabona manje and futhi basazobona futhi kusazoba nzima kakhulu. Oh, okay. So manje ngoba it's like you are all in one. Ziningi izinto zenzayo. So umanage kanjani i-character yakho? Hayi yabona ngiyayithi manje live. Angithi ngibe nemoto. Okay. So uma drive ke la indlela hawu kabe ngithi ukubuka la malanzi kancane ngithi ukupractice kancane. And manje ukuthi ngazi ucabanga ukuthi mhlawumbe ngi-full time but ngiso ngibusy sonke lesikhathi shilo ngizonga isikole so ngibe busy kuze koshwa lesihlanu kodwa uma kwathi mhlawumbe uyashoota Saturday noma uyashoota ntambama ngolesingane ngihambe ngiyoshoota amalanzi asela cabanga ngayifake entweni esingisi kufanele ngiye nginegama elikhulu la. Speaking of your English, ngiyathemba ngihamba nginegama elikhulu la onyumono ultramicroscopic silicone. Oh my god. No. Ngiyathemba ukuthi ababukela emakhaya bafisa ukwazi more about your English and it's like masikubuka manje siphatha ama dictionary. Oh nangunyawo. Where's my dictionary? Naluzalo. And can I ask you something like your English iphuma is this real? Apparently ile English lena iyayiphumela vele nje iputshuke yabona ivele iputshuke kanti futhi nangendlela okwenza yonke into kodwa yaqala kuphi angithi mina njengoba mina kuzalo lapha ngangifike ngaqala ngo-2014 ukwenza ama audition ngaze ngokwenza audition yokugcina ngoNovember 2014 uzalo luzoqala ngoFebruary 9 thoma iqala ngangikhona lasagcina ngolesithathu ngafike ngathi Monday Tuesday Wednesday kwathi Monday ilandelayo ngaqala nami ukuvela yabo like I was like featured extra kwesikhathi ngikhuluma kwesikhathi ngiyakhuluma yaqhubeka kwaphela lo season ngoba season 2 2016 season 2 2016 engangakhuluma nhlobo ke sifake uniform ukhona wayekhuluma nangakhuluma kwathi emva kwalokho season 3 2017 kwathiwa okay asayifake uniform mhlawumbe ngakhuluma kabili cabanga season yonke season 4 nawo siyophela ngaqala ngakhuluma season 5 ngabona ukuthi hayi abantu ngoba bahlale bethi ayiphoyisa lekho iphoyisa kanti mina ngiyazi ukuthi mina ngibambele lapho ukuthi ngileli iphoyisa lelo ngathi nje liyayibhedela ngiqala ngenza lokho ngizama ukufaka kancane kwesikhathi ukuthi angithola i-chance kanti noma bangibona kancane yabo so kungcono uma abantu masebekwazi ukuthi umuntu onjani kanti izove kuqhamuka indaba ka-apparently indaba yaqala ngo-apparently ngathi mangibona ukuthi lento ngathi mnandi ngathi seemingly ngathi subsequently ngathi translucently hayi vele wayihambela and English yakhona la obake wakhuluma ngegama ngazi wathi uphethwe yini and igama elagcwala iscreen sonke ababukeli baposta ko Facebook and no leli gama leli uthini lo muntu igama impela la ngempela uma ngase impela uGooglishe lapho umlaleli ekhaya uNeumono ultramicroscopic silicone. Oh my god Kamelo akhona lo magama la akhona and is manje wena musuthi ish abantu ngoba no usufisa ukuba I don't believe your English even ngisho dictionary hayi pen ku dictionary uthini lo muntu hayi yazi uthini dictionary ngibona ulithola ukuthi Google bakhona wonke ke ama dictionary lapho mhlawumbe nophethe lenenge lena yango 1964 khona yango la no should dictionary yami indala ngoba awekho and I want and nje sitshela ukuthi nje hayi no hayi ikhona nje wow I'm impressed so like mawunenkinga ekhaya usuphumela emphakathini ubhekana kanjani nazo kwesikhathi kuyadinga ukuthi uhlale umuntu uyabona noma ngabe kuthiwa mhlambe noma une-exasperation mhlambe uzizwa mhlambe ucrestfallen mhlambe uzizwa uperturbed kodwa into kufanele ukuthi uhlale uyenze kufanele uhlale wazi ukuthi musuphambi kwabantu ukhipha lento lena abayibona lapho ukuze abantu phela babe supercalifragilistic expialidocious oh my word kufanele uhlale kukanjalo so when ngiyazama ngayo yonke indlela noma kukhona into engiphazamisayo kodwa
uyabona ngibakhiphele leyo nto abayifunayo akekho umbukeli esingathi mhlambe noma inconsequential wonke umbukeli nje ubalekile ngale ndlela esimangaliso. Okay manje ungathini kwi-youth osobancane emakhaya abantu abafuna ukufana nabo because they are many of them and bafuna ukufana nawe bafuna ukuyikhuluma English bafuna ukuyiphila le character yakho. Ngathi mhlawumbe umuntu akenze mhlawumbe noma yabo lokho akholela kukhona nami iyona into engayibona ukuthi uyabo le nami ngigudi kuyona ngase ngiyayenza ngenze research nami ngayenza yabo le nto le so nayo uma kukho kungenza ukuthi nawe mhlawumbe nawe utalented kodwa si talented ngendlela ezingafani angazenzi umuntu mina ngoba mase mhlawumbe uzenza mina uzothi uyabona lo uzenza unyawo njalo bese ungaphumeleli ngoba baningi onyawo sebekhona iza nje into yakho futhi ethi into engithanda ngayo wena nje uportray i-character oyicabangayo umuthe nje mhlawumbe ukhona mhlawumbe ubaba wangibona ohlala ephuzela mhlawumbe ungaportraya leyo noma ungenza kuwena mhlawumbe ukuthi ufuna ukuveza ini so ngasho ukuthi umuntu yethingi uma ngabe enalo italent lokuactor akazama ayithola ukuthi kuphi okungcono ukuze angakwazi ukwenza kangcono ukuze aveze khona kuqala ngoba nami ngumuntu ohlala mina umuntu olehliziyo ohlala ehlekela ukuthi mhlawumbe ngaqhamuka ngeside lokuhlina hayi mhlawumbe ngaba kuphumelelanga ngoba ngizothi ngiyazama bathi wenzani kodwa kungcono ngoba uzalo lungiveze ngaba ilonyawo lo ocishe afane nayo othandekayo and ongenayo pride yabo yeah and siyasijabulisa lokho thina abalandeli bakho mina ngijabulisa nokuthi umuntu engikhuluma naye njengamanje uPaul Krachurinas une effervescent kakhulu nale mellifluous oh my god that is me when okay as soon as I'm done here ngithatha ifoni yami ngiresearch lento ongitshela ngiyona kunjalo ngempela. Okay, so has the actor, the big man, the big guy, the English guy. So uthanda ukubizwa ngaleli gama igama lakho ucebo or unyawo. Ukuthi yazi abantu ngeke ubaphikise abanye bazothi Mr. Vibe bangibiza ngawo omunye ume wathi Mr. Vibe ngiyazi uyabo lo ungazile radio othi nyawo ngiyazi ubuka iTV othi cebo hayi wazi mina nje uyabo so kuye kube kanjalo anginayo inkinga ukuthi ungibiza ngobani ngoba vele ngiyazi vele ukuthi vele ikuphi engivezela abantu yabo ngeke ukuthi wenyawo bese ngiziya ngena unyawo ke ngoba abantu umuntu usukeza lapho kuwena wejabulele uthatha noma yini ayisho. Okay, so manje since we all in one like music wenza music uyabona ngiyathi manje umuntu mase ready kambe kube khona ingoma edlalayo ugcina mhlawumbe ingoma ongena ngayo ugcina usithanda yabo so nami khona nami ngoba kanjalo ngagcina sengenza ingoma uthi i-vibe ayicula ngangenza nene uthi idongelanga iyona ke edlala ema ready mhlawumbe ufuna ukuthi ngisho awusolo ithi lenkondlo lena dongelanga ngiyakweleta wena selokhu saqala uqomana dongelami inhliziyo yami ishaya kancane bese ngigunguluza esifubeni ngicishe iphume ngomlomo ngithi dongelami phela ngomadonga ngithanda kabi maningi amagama amnandi engakubiza ngawo sofa lami bonsi lami bunga lami noma thunduluka lami kodwa ngisho ukugcwala umlomo dongelami. Oh wow, babukele emakhaya. Okay, he's such a talented guy. He's such a talented guy. I hope nentsha iyabuka like ngiphelela amagama yabo English akuphumeki kuyona and ngizogxila kuyona so how was your feeling ngenkathi uqala ukudlala kuzalo wazizwa unjani ungenile ususayinile to permanent usutshela bomndeni hayibo like kwabanjani usho ngasho nje ukuthi mina lapha ngicall actor yabo bangibiza nje yabo mangabe ngidinga leso sikhathi kodwa khona kuyangijabulisa ukuthi bahlale belokhu bengibiza yabo uyabo kunalokho ukuthi ukwishow ebuka umhlaba wonke ishow enababukeli abaningi aba over 10 million so nalokho futhi kuyinto nje enkulu kumina yabo kuyinto enkulu ngathi noma ngibatshela ekhaya ukuthi kunento kanjani abajabule nakuba ngishilo ukuthi bona bathanda le career yami le kakhulu le ogesi kodwa mina ngoba ngiyazi ukuthi into vele kade vele ngangifuna ya ngisho ukuthi kwaba into enkulu namanje ngiyababonga o-producer nabaphathi no director bazalo ukuthi banginikele chance le into enkulu le yeah
yeah. So as much as umuntu oyithandayo i-art ufocus kuyona although unayo i-career kodwa ngathi ugxile kakhulu kwi-art and uyayimisela and uyohlonipha umsebenzi wakho. So awungitshela ukuthi what has art done for you? Usukephi nayo? Ikuphi leli zinga esikubeke wakulona? Ngathi nje ngathi nje umbuzo wakho nginayo i-career kodwa manje kodwa kuwo wonke lama career lawo ngiyayimisela kona kodwa nje ngisho ngithi i-art ngithanda ngokuthi kusebenza mina oyayo nokuthi mhlawumbe noma ukuthi like into esebenzayo ukuthi uthando lwabantu ngathi abantu belokho bekuthanda abantu uhlangana nabo bekugqugquzela njalo bayagqugquzela ukuthi uqhubekele phambili. So mina njengamanje into enzekayo senginokuthi ngihamba abantu uthola abantu bayancoma abanye banginika ama ideas njalo nanokuhlonipheka futhi mina ngikhule bathi kodwa mase bathi babedlala ngawo no there's no such and babedlala ngawe. Look at this handsome guy. You were wrong, guys, you were wrong. No, you were wrong. You are okay. So like njengoba usushilo ukuthi i-art uyayithanda in the next 2 years uzubona ukuphi? Njoba noma ngibuka njengamanje umuntu ulaphana kuzalo umuntu futhi usakuthokozela ukuba uzalo. Into engithandayo ukuthi kulezi insukwana lezi ezizayo abantu bazobona unyawo ethe ukushintsha kancane babone kule courage kade kuyo. Nami ngisamincile nje ukuthi ungabazayithanda yini. Futhi ngiyacabanga ukuthi mabeke bayithanda abantu sebezobona ukuthi bathi kuba njani osho igama versatile kuba ukuthi phela ukuthi ngiyakhona ukushintsha ukuthi mhlawumbe noma umuntu hayi mhlawumbe ukuthi umubona unyawo nje ubonela nje umuntu nje ohlale ezihlekela nje uhlale ebheka lecini bazobona unyawo mhlawumbe serious babona ukuthi unyawo ukhona ukwenza ukuthi kodwa ngisho ukuthi yini kodwa nje khula kuzophela ivini ngale lana hawo ngiyakutshela sesiyakubona usuhenye into uzobona ngehenye into nabantu abaserious emakhaya bazothi yo this guy unyawo abanye mhlawumbe bazothi hayi yabona unyawo uyabhora kungcono uma ngabe esenza ukuthi abanye bathi bazothi yeah right because abantu abaningi bayithanda i-theater yabo abanye bathanda into eziserious nje. Okay, so since you're a big guy kuningi okwenzayo all in one, so awusitshele mhlawumbe kukhona okunye okwenzayo besides lokho ongakumentionanga. Uyabona njengamanje nje ngizokhuluma nge-Comrades Marathon. Ngiyagijima mina. Sengigijima kabili. Yabo kulonyaka lona bengizogijima okwesithathu. Napho ke sekuba nale corona nawo baba yona. Kodwa mina ngisho ngithi it is of paramount importance ukuthi vele sihlale emakhaya ngoba vele kusho uhulumeni yabo sikwenzile lokho. Thina ke abazalwane thina kumele senze nesikhola ukuthi sikhule kakhulu impetuously unequivocally uJehova uzobe siyayizwa. Oh yeah, you are also a church guy. Mina ngiyalo ungasayi kodwa ngiyabona the way you address. Yebo umthetho wami vele njena vele. So lapho ukugijima ke bese ngibuye futhi ngibe sekwayeni iClermont Choir ngajoin iClermont Choir njengoba sengishilo ukuthi ngicula ibase lapha eClermont Choir bese ukuthi lana ngikwiMbokodo FM. iMbokodo FM ngena 3 to 6 uma ngabe kuhama Saturdays ohlelweni asidlali Saturday Drive lapha nginoSiphara DJ ngisakaza Saturday. Okunye njengoba ngishilo ngathi ngiyasebenza ngalana entabani nogesi bese ngiba nakuzalo lapha na 8:30 lapha ntambama njalo Monday to Friday. Okunye ngingafundisa mina ngiyafundisa i-maths ngathi salindi kwenza i-service training ngifundisa i-maths no-physics grade 10 to 12. Maths and physics. I-physics ngayifundisa physics kodwa kakhulukazi i-maths i-physics ngayifundisa mhlawumbe nyaka i-maths nayisipela nje mina. And nje ama-learners wakho wafundisa bayakubuka awunangu bayakubuka ngempela yabo nje njwade kunale njengoba kune-lockdown ngiyengavele ngathi nje okay nami ake kube khona into engiyenzayo ngoba ngihleli ngavele ngayenza ama-classes laphana ngafaka i-social media o-sign theatre labo bani ngiyakutshela sign theatre cost theatre oh my god yebo I once fainted kukhulunywa ngalezo zinto eklasini
awuzazi ngaquleka no why ukuthi angizazi ngaquleka sangitha and you know all those things so ngenza lokho ngenzela ukuthi ngifundise abantu ukuba i-comedian angazi ngize ngiyosha ama stand up comedy kodwa bahlala mhlawumbe into engiyenzayo ukuthi ngibe u-MC wabo ngokuthi ukuthi mina ngenza amahla abantu bayangibiza ngoba u-MC ke babe nezinto ngiye futhi nalapho yo hayi cha emphakathini usizo kakhulu noma ngazi noma usizo kodwa khona hey ngiyangizama ngaso sonke isikhathi ukuthi ngibe usizo yeah so manihlangene lapha ningama artist kunjani ukusebenza necast hey kumnandi kakhulu noma mina ngumuntu mina ke ngilo abantu yonke indawo lapho umsebenzi wami ugesi ngikhuluma nawo wonke umuntu ocleanayo onjani nala kubhodo bayazi nakhona ngikhuluma zonke izinto bese kuba nalaphana nakhona futhi ukuzala wonke umuntu nje mina ngivele uma nginabantu is like ngathi nginecala uma ngamkhulumisa ngubani bani ngathi ngabakhulumisa nje bonke nje wena right la lapho right la ngathi wonke umuntu angahlala ekhuluma nami and ngiyakubona lokho ngoba since ngihleli nawe but you are a big guy kodwa ukho ukuthi nje ulokhu ngithi yabo that look mhlawumbe futhi akazi ukuthi wena sizakwazi ukuthi ngifila njengoba ngihleli kodwa khona ngithola kanjalo at least you are feeling something okay sesivala emaphethelweni einkundleni zokuxhumana utholakala kanjani hawo mina nje ungangilandela lapha na ku Twitter na ku Facebook na ku Instagram uthi nje @mrvibe_cebo @mrvibe_cebo noma ufuna ne page lingakuphushela ukuthi nje Mr Vibe ohlangene uzothola khona Mr Vibe Mr Vibe DJ Kalikali Mr kodwa nje kune page ku Mr okodi page kakhulukazi Mr Vibe DJ Kalikali bese ku Instagram uke ibona ke na ku Twitter @mrvibe_cebo akekho underscore bakwethu underscore ngisebenza okay so if you don't mind kodwa ke ababukele emakhaya ukuthi if you don't mind ungakwazi ukuthi ubaphi ababukele emakhaya your WhatsApp number your WhatsApp number angazi kodwa hayi WhatsApp number manje uma ufuna kusho ukuthi uzongidm uma ngakufuna lapho ku WhatsApp number no noma ningene ku Facebook inbox nibone thini xoxisana ikhona inamba ukuthi sengikhohle ikhona inamba ekhona lapha engingayifaka lapha ku Facebook on your timeline uzoyibona lapho shuthi umbukeli uzoya ku page athole inamba akhulume with the big guy the English guy the bombastic guy the singer. No, you are a legend. You are so getting crazy. It's a must ukuthi when the way lokhuza ngakhona ngivele kuphele yonke ama predicaments ngivele kwena le exuberance ungadinisiwe ama habits must behave udiniswe nama shenanigans angazi nje yazi yakuzila. Okay guys as for me Ayanda is not just a name but an introduction of who I am. Iphela lana indlela yami noCebo bekumnandi ukuba noCebo e-studio and I enjoy every moment of it. So uzolibona emakhaya. I am Mr Vibe, DJ Gadiga.